Bayede nina bendlondle nophapha ekhanda nina babamalandela sizwe sesilo sikandaba hlangana Zulu. Sizokhuluma ngendaba yamasiko nendaba yamagugu esintu namagugu kaZulu, especially ngoba kule nyanga esikuyona inyanga yamagugu esintu, amagugu akwaZulu, la kufanele sikhulume khona ngezinto ezithinta thina njengabantu, ikakhulukazi masikhuluma indaba yeyigaba umuntu adlula kuzona uma ekhula kusukela ezalwa kuze kuyofika la khona abuyela khona emathongeni asekhakoni abangasekho bakubo. Sizoqala ke lapha sikuzokhuluma indaba ingane umizelwe. Asizogxila kakhulu ekutheni ubulili bengane, sizokhuluma nje ngengane, ngenze ukuthi ngaba ingane yentombazane noma kube ingane yomfana, kodwa sizokhuluma ngengane ukuthi uma ingane izelwe kusuka ifike emhlabeni yini yenziwayo, izinto zesintu nezinto zamasiko ezidinga ukuthi zenziwe ingane mayikhula kusuka izelwe. Sizoqala ke indabeni yesiphandla. Ingane misizelwe iyithathwe makuthi izalwa intombazane izalile ekhaya, iyithathwe leyo ngane yokuqala ngoba imvamisa kuba izona ingane egcina izalwe ekhaya. Ithathwe leyo ngane isiwe mkubo wayo kubo kayise wayo la hamba khona bese befika beyenzele isiphandla, bafike bayihlabise kahle kahle sebesijike isiphandla sekubizwa ngento eziningi ezahlukene. Bafike bayihlabise bayifaka isiphandla, kuyindlela ukuthi bayamukela bayibika futhi kubantu abangasekho. Wangaphambili kwesokudla ila kusikwa khona isiphandla esuke sofakwa enganeni esuke izokwenzelwa isiphandla ekhaya. Emva kwalokho ke ingane isimukeliweke ekhaya siyaziwa nayizenyanya zakubo ukuthi ikhona ingane ezalwa ehleli ekhakonini ehleli kuphi leyo ngane leyo isiyaziwa abantu abadala, isiyaziwa futhi nayizenyanya zakubo. Ukhona ke into eyenzeke kwisikhathi esiningi la kuba khona nokudideka ukuthi isiphandla yini imehluko phakathi kwesiphandla nembeleko. La ugcina usuthola khona esikhathini esiningi abantu sebezothi isiphandla nembeleko bakwenze kube into eyodwa. Imbeleko yenziwa ekhaya komama, isiphandla senziwa ekhaya kubo wengane, kubo kayise la kuzalwa khona uyise. Ngoba sikhuluma la ngengane ezalwe ingaka unina wayengakashadi kulowo muzi loyo la ifike wenzelwa khona isiphandla. Ake siyeke endabeni yembeleko. Ingane uma intombazane sishadile, ingane izoyithola emendweni sishadile, iyithatha ingane ebese uyikhombisa abasekhaya kubo wayo intombazane indodakazi noma umlobokazi loyo, athathe ingane uma eseyithola ingane yakhe yokuqala futhi uba ingane yokuqala, ayithathe leyo ngane ayovakashela oninalume bayo ekhaya kubo wakhe umakoti noma umlobokazi loyo. Ayithathe ingane mayisefika khona bese befika beyihlabisa ukuthi bazoyamukela ingane umzukulu wabo, ikakhulukazi ke ugogo uma kusekhona umkhulu wayo uyamukela, mangasekho umkhulu kuba ukuthi baba khona umalume kubayibona abazoyamukela ingane. Masihlatshwe leyo mbuzi leyo ebese kuthathwa isikhumba sayo siyashuka. Mase sishuke leso sikhumba sisikwe senziwe sibe imbeleko. Yingakho ke kuthiwa imbeleko kuye ukuthi leyo mbeleke leyo uma ingane siyenzelwe kade sihleli sivakashile mhlazane hamba uma wayo uyiteta ngaso leso sikhumba leso eseyithatha lengane esebuyela nayo kubo emva kuba seyenzelwe ke imbeleko lokuthiwa ingane idinga ukuthi yenzelwe imbeleko. Imbeleko yenziwe ekhaya komama, imbeleka yenzelwa kini ngoba kini bafike bakwamukele bekufaka isiphandla. Lokho sithi ekhaya ufaka isiphandla. Imbeleko yenzelwa ekhaya komama futhi nakhona iye yenzelwe ingane yokuqala yentombazane ezalwa kulowo muzi uma isiganile, ukuthi mayisebuyele emumva ke ebese leyo ngane esekuthiwa isiyokwenzelwa isiphandla. Angithi phela ingane makukuthi umuntu izale esahlele ekhaya, leyo ngane leyo akuyona ingane engathiwa isiyenzelwe imbeleko ngoba le ngane vele ingane evele khona la ekhaya egcekeni, ingane leyo ebhilonga komalume bayo engabhilongi kubo wayo ngoba ingane izibe ngeyakubo wayo. Mase kukhona uma sekwenziwe unina meganile noma sebefikile ke bazoqedela khona lento okuthiwa ukuthenga ingane luningi ulimi olusetshenziswayo. Abanye bathi ukuyithenga, abanye bathi ukuloba ukuzoyelobola ingane, ziningi luningi ulimi olusetshenziswa kuya ngokuthi ke usuka kusiphi isigodi. Yona inkulumo esinayo ke kuleli sonto ebesithinta igaba zokukhula la besibheka khona indaba yengane mayizalwa ukuthi kwenzakalani ngaleyo ngane, indaba yesiphandla ngokunjalo kanye nendaba yembeleko yokuya eyenziwa ekhaya komawayo. Asiphinde sixhumane ngesonto elizayo. Bayede nina bendlondle nophapha ekhanda nina babamalandela sizwe sesilo sikandaba.